zibe u-20 lezi namba and njengoba ziwu-20 kanje sekufike la eziphelela khona ekugcineni. So sekumele kuqalwe phansi ku-reset-thwe yonke into kabusha. Ngobani? I-system ayikwazi ukuthi iphinde inamba eyodwa kabili mase kuyayinika omunye umuntu, ngoba uthola ukuthi isebenzile leyo khodi leyo. So sekumele manje ukuthi njengoba sekuphelele zonke lezi namba siqale kabusha, kumele manje kushintshwe-ke lezi namba. Kushintshelwani futhi isizathu sesibili, sishintshelwa ukuthi laba kade bekwazi ukweba ugesi beweba ngale namba ngale ndlela obuthenga ngayo kudala, buhambisana nale namba zakudala, bekwazi ukujenereyitha ama-token okanye lezi namba lezi. Sesivala nabo ukuthi bangabe besakwazi ukweba ugesi. Umnqamulajuqu wokubhalisa kabusha iy'gubhu zogesi wekhadi ungesonto. Hhayi ukuthi angeke akwazi ukuthenga ugesi, uzokwazi ukuwuthenga kodwa le khodi ezofika ingene, le khodi azoyithola, le voucher number azoyithola, angeke ikwazi ukungena kwimitha yakhe uma wukuthi akakayishintshe yena imitha yakhe ibe u-KRN2, ngoba izobe seyiqala phansi iy'namba. Angeke phela kusaqhubeka lolu xhaxha ley'namba lumhlobo mdala olulindelwe le mithi, kuzobe sekuyi-sequence entsha yey'namba. So hhayi ukuthi angeke akwazi ukuthenga usangathenga ukuthi uzohluleka ukuyifaka. Uma useGoli ufuna ukuzenzela ngokwakho ukubheka ukuthi ingabe imitha yakho isibhaliswe kabusha na, ungacofa le nombolo esebusweni bethelevishini yakho. Esigujini sakho sogesi wekhadi, uma-ke ishintshiwe, izokutshena ukuthi isiku-KRN2. Ushayele futhi nale nombolo 0800 202 925 noma uyeke emahhovisi eCity Power aseduze. I-Eskom ayitholakalanga ukuba iphawule ngalolu daba, kepha ungayishayela ku-08600 375 66 ukubhalisa kabusha isigubhu sakho sogesi wekhadi.